Siyakwamukela kuhlele Ndumiso kwi-couch yohambo. Welcome. Thank you so much sisi, ngiyabonga. Izwile voice yami ishintsha. Hey. Voice radio. Izinto zenza ngokuba behind ama mic. Asiwe kakhulu ukuthi uzoba ingxenye yohlelo namhlanje. Sikubingelele, sikwamukele kumlaleli angifuna ukuthi ongakwazi but ngifuna ukuthi kumlaleli ongalazi lela gaba lakho lesibili. Ngicela usinikeze full introduction kaDumi Mkokstad. Okay, ngiyabonga kakhulu sisi. Ngempela okuzalwa, uzalelwephi nendawo uzala umabani nobani. Okay, ngiyabonga sisi. I'm very excited bakhona namhlanje. Thank you for having me. Igama lami liphelele, it's very short. Umdumseni Nzimande. Full stop. Middle name? Angini wange ekhaya. So nje ama initials akho Nzimande. Ubaba nje wacabanga late futhi, and it was based on his name. Angithi no Abraham. Wena ke wasuba ubani ke? Isaka. Isaac. It was based on his name. Uyaphila Isaac? Ngiyaphila sis. Ngomusa wenkosi. Ngiyaphila. Siyajabula kakhulu, siyathobeka. So umama yena ubani wakabani? Umama uZiphoze Nkosi Nzimande. Uma wakho kuzala uZiphoze Nkosi Nzimande. Ushuma wami. Bengithi uthi umama. Uyabaza abantu abadliswa bawudla noPlastic. Hayi ngimdala eThekwini. Wow. Edla yonke into. Hayibo. Uma upatient ontshulana. Okay. Ubaba Abraham Falithe Nzimande. Okay. So ke uzalwa kuphi nendawo ngamiphi iminyaka? Ngizalwa eKokstad ngo1990 ngomhla 7 May. Yes. Yase ngifeatureisha kanjani Pietermaritzburg empilweni? So umndeni wakuboma omningi useMaritzburg. Okay. Nabakuboka baba, ubaba ngithi wasebhulwa, uma wasehading. Okay. So basuka most yabo baseMaritzburg manje from both sides. So ngagcina kanjalo ke Maritzburg, ngangihlala noAntwami uPink Intshulane. Okay. Ngangihlala khona ngenza my high school from grade 10. No, grade 9 until grade 12. Konje vele ufunde ngekhathi ama grade. All right. So asibuyele emuva ke manje sibheke emabangeni aphansi, ufunde phi, uzunyuke uzuyofika lapha kumatiklet. So ngiqale eCabazana. Angithi baba wahamba yokwakha eCabazana in the Eastern Cape. Okay. Ngafunda ke eCabazana. Isemakhaya. So kahle kahle uyathetha. Sithi kusezilalini. Andisakwazi ukuthetha, so angisakwenzi because abantu bangasekhaya offendeka bathi ndilichipa. Okay. Ngenxa yokuthi ngahamba ngina 10 sengineminyaka ngingasahlali ngasekhaya. So ngifunde primary school eCabazana, junior secondary school, and then I moved to Yuval Boys in Johannesburg. Ngafunda khona for 1 year. Then I went to high school. I went to Minerva High. Minerva High is Alexandra. Okay. Lapha eMkhukhwini. Thanda ngangiyithanda kabi lento, namanje ngisayithanda. Yini special kangaka ngayo? I think abantu abahlala lapha, they are very banobuntu. Mhlambe nale setup yokuthi umakhelwane uphuma la eminyango nangumakhelwane kulula ukuthi everyone just feels like it's a family. So iyona ndawo ngempela la ingane khona ikhuliswa umphakathi ingane, literally ingane zakhona. Nganginokunotice uthola ukuthi if mhlambe ku ingane zase 12 sixavana nengane zase 16 estradeni, uyabona ngempela ukuthi ingane zase estradeni esidlala estradeni esodwa, they are literally family. Kulula ukuthi umunye aphume namakhekhe awase next door ngoba kubangazi ukuthi umndeni. So it's a beautiful setup. I had the best time when I stayed at Alexandra. Wow. And ngasuka ke Minerva High, then ngabuya ngazofunda la eMaritzburg from grade 9
until grade 12 Northbury Park ngangifunda Northdale esikoleni samandiya. So sikhona isizathu mhlawumbe sasenza ukuthi uhamba zonke lezi zindawo noma nje kwakuyindlela izinto ezazimi ngango leso sikhathi? Sikhona I think my journey ye industry was yona into engiphoqa empeleni. Ukhuluma lapho ngomculo? Yes ma'am. Umculo ngoba so kade waqala ukulijaha leliphupho lokuba ngumculo? Kade sisi, kade. Sukela neminyaka emingaki? And from getting na 8. Okay. Because I just said a word. I think ngangilalele ukhozi kwakudlala uMamdudu and ngo98 I think kwadlala uRebecca, Mam Rebecca kwadlala uLundi after yena. And then I had a conversation with Uma. We're debating ukuthi ubani uLundi, yipi ngoma kaLundi, yipi kaMam Rebecca, because they had similar voices. And ngamphendula uma, and I said ukuthi uLundi lo, uMam Rebecca lo. And then we had a conversation noma sasikhuluma ngamtshela ngathi eyazi nami ngiyafisa ngelinye ilanga ukuthi kwenzeke ngizizwe nje okhosini. And uNkulunkulu made a way for me. Wow. He made a way even though ngangiyingane and ngangazi ukuthi ngithini. Konje le ngoma yakho uLady D ayithandayo le yathi uzoyicula mase kwehla ibhokisi? Kubo bonke oThixo. Kubo bonke. Ikhona kule album yami but angiyifaka on the album izoba ku YouTube kuphela. Okay. Yes, ngiyirecordile. Wow. Amandla okufana wovuko asolimini lwethu. Ngibheka ukuthi into owayikhuluma uneminyaka eyisishiyagalombili namhlanje sekuyiphupho elifezekile and I'm sure kwakuyinto nawe owawuthi uyazikhulumela nje uqhubha usuku nomama obuzalayo kodwa namhlanje kwasho ukuthi uNkulunkulu ngalesikhathi isikhuluma umhlaba uyalalela abese uyasinika futhi lokho esikufunayo. Angithi nayo unjalo na uNkulunkulu nayo uyakhuluma bese umhlaba uyalalela. And imagine makhuluma ingane encane engazilutho innocently isho iphupho layo. uNkulunkulu definitely uyezwa and he will move mountains. Especially makuthi iphupho lakho likusondeza kuyena. I think uNkulunkulu iloka akwenza wezwa. I think abalali bazozwa nje uma siqhubeka mhlawumbe istory sami nezinto abangangazi bazizwe babone ngempela ukuthi ngilanga ikhona mhlawumbe ngoba ngakhuluma uNkulunkulu wakwenza lokho engangikhuluma. Ingakho kubalekile ukuthi sikhulume ukuphila phezulu kwempilo. Yeah, beautiful work. Umsebenzi omuhle kakhulu. Nengicabanga ukuthi ungeminye imisebenzi engingayithatha ngiyibeke esicongweni. Angisho ukuthi le minya ibanga mihle Swani. Wena no manje. Hey sis. Wenze kakhulu. Yabonga sis. Angazi noma kwenze ukuthi bese kukhona umama sengikhuluma ngomama ke manje lo wadlisa wadla newspaper no plastic. Hala lapha uyakhala lapha ya insizwa usiyaxhuma luthi hayi ngeke. Usiyaba futhi. Uthi akalazi idliso elinje. Hayi lona liyasebenza and ngicelisa more. So I think angazi Dumi kungenzeka ukuthi le album le uyikhiphe usuku kokunye ucabanga na kwenye indlela yokwenza. Yes ma'am. Ngoba ayifani nemisebenzi yakho yangaphambili. Hluke kakhulu. Yeah. Ngiyavumelana nawe. Ngiyacabanga kodwa futhi ukuthi more than anything I think ngibe ne journey during COVID. Yeah. Engithe khona ngiyofuna ubuso benkosi. I just wanna seek the Lord and ngisondeze not just for me but for abantu abalalela umculo wami abathola something uma belalela umculo wami ukuze ngingabi inkomishi dry kodwa engenalutho kodwa efuna ukuthulula. Angithi ngithulula ngibe ngicwele ngingacwele futhi imicabango yami but ngigcwele lokho uNkulunkulu akufunayo noma ngisho kanje ngigcwale inhliziyo kaNkulunkulu for abantu.
Ngaphambi kokuthi siye indabeni sigcine ukukhuluma noma umtshela ngezifiso zakho onazo zokuthi ngelinye ilanga uzizwe emsakazweni, not just enemsakazo kodwa umsakazo wesiZulu Khosi FM. Yes ma'am. Now ake sibhekeke lifezeke nini lelo phupho lakho? Kukwazileni ukuthi kwenzeke ukuthi ungene endimeni yezomculo ushilo ukuthi kade kwasa ulihuba leli phupho ungena usuneminyaka emingaki emsakazweni? No emculweni. Industry, industry. So ngiqale ngathi ngicula ilento ekade ngisho ke kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu uma sekhethile uvele enze and akukhathalekile ukuthi omunye umuntu ucabanga kanjani noma uthini. uNkulunkulu uyenza enze kube complete. Iplan iphelele, break ama boundaries. So mina sasiyoyiculela nje lingasemthatha kunendawo kuthiwa kuQumbu. Niyoyiculela nobani? Ni family yasekhaya. Okay. So ubaba wayidlala ikeyboard, uma wayicula. So vele uzalelwe ekhaya lomculo? No, ekhaya thina besicula. Shuthi nasaba nebhadi kwazona kwaba ubaba yedwa nje baphayela yonke musical instrument ecula kwabheda kanje. Bengisathi ngizosho. Ngimzile uzithembeke. Ayaphetha. Babucele ngimzile. Ayaphetha. So sasahamba, you know, siyocula masifika emngcwabeni. There was just someone on a studio, on a company, who's from Joburg, owasizwa sicula. Ubalo? Ukhubashe. Okay. Hamilton Khubashe. So sathi masifika wavele weza kuthina wathi yazi ngine studio ngine company ngiyacela ukunisiza. Done, complete. Wow. And we were not even yabo ubona uma usaqokelela imali uthi asameni mhlambe sibone ukuthi singakwazi ukuthi mhlambe siyo record eDurban. What I know, zamani imali nize ngizolala e studio ni record nilale khona nenze yonke into khona ni record 3 days record ubusuku nemini. Wow. Sa record saqeda, drove back home. Done. That was the start of the journey. Wow. And the amazing thing was ukuthi uma sisuke ekhaya sisuke see Vision of Christ igama le group. Mina ngudumi obese bizwa ke ngudumi eMkhoksstad ngoba ubaba uNtanzi owayesebenza la okhosini uNkulunkulu yebo uNkulunkulu nomuntu omusha wathi enkonzweni kababa uNJ Sithole mangiqeda nje ukucula wathi lo mfana ke sizombiza ngodumo eMkhoksstad ngoba angithi kwakhona umZambia nomsawa ngaleso sikhathi wathi siyambonga uNkulunkulu ukuthi sinaye wethu wevangeli ozohamba etshela abantu ngoNkulunkulu, yena sizombiza ngodumo eMkhoksstad. Wow. So sithe set goal seqedwe ukwenza album. Decide manje ukuthi i-album izobizwa ngani, Vision of Christ. Ngingane ngina10, I'm not part of the meeting. But ngiyezwa ulalele ke ngiyezwa bongibhizi ngidlalela la eceleni, ngiyezwa le meeting ngibhizi kakhulu kodwa uyashaba sekuyafisa ukuba ingxenye yakhe kodwa manje abantu abadala no. So ngagcina lapho kwathiwa nje no i-album isizobizwa ngodumo eMkhoksstad and the Vision of Christ. Yaqala lapho ke indaba, aqala lapho ngodumo eMkhoksstad. Ilento engisho nibangake ekhaya sengisama ama siblings siba u3 4 nguThulani osjoinile manje umfowethu osjoinile phakathi sathola ukuthi sinomunye umfowethu okhona who's part of the family. He's a motivational speaker. So siba u3 and then bese bakhona uThulani. So banomdala uBudisiphiwe uJeff kube uThandi kube sekuba uNtsindi, then ke mina ngilast born uma uqala phezulu. Okay. All right. So ni abantwana nibane? Yes. Wena wasuba ilast born? Ngilast born mina. Thi ngesichekela imisebenzi osuyenzile, abantu osusebenzisane nabo, ngiyazi ukuthi usebenzile ngokuhlanganyela nabantu abaningi, waphinde futhi wakhiqiza imisebenzi eminingi. Kunale video yakho le usugqoke Chatho sayingani
Hey, usebhuqunile njani bra? Yenziwa kuphi le music video? Ubone mnyemi ngaki lapha ya? Maningi sis. And the Vision of Christ. Maningi no. Okay. Le yazange ibe na music video. Khona yoqala abafowethu uThembelihle no Sithe abahlale bengihleka ngayo. Yeah. Ilanga khona ngangigqoke khona ivest. Sisithembeke. Khona la ngigqoke khona ivest nebhlukwe ijini kube khona enye ngangigqoke kuyona ijini to jean. Usuka kude. Lezo mpahla kwakuyimpahla zami hayi ukuthi mhlambe yabo ngiyoshootha ngazo une wardrobe iyona mpahla ekhaya kwakuyizona zodwa enganginazo ngiyoshootha ngazo and then abantu futhi bazongibona ngihamba ngazo estradini sisi futhi bafethu ithini konje le ngoma yale music video ngakuthubelela yona ithini le ngoma kona le ethi Jesu kuphela ngithandayo Jesu kuphela ngithandayo kangisobhoqini ke lapho esikoleni ke lapho uZipho usanda kuyibona khona umuntu asendela uZipho angazi uma ku WhatsApp akangihlekanga kanje uma uNkulunkulu ukususa down ungelutho yes akubeke lapha yakwenza umuntu akuhlalise namakhosi khuluma ngezinto ezinjalo now imiphike imisebenzi eminye osuyenzile abantu osusebenzisane nabo kuyona le ndima izomculo baningi kakhulu sisi I've been in the industry for nyaka 23 manje wow ngingabala ku Sexasa ngisebenze no Hamilton Kubashi ngasebenza no Percy Ingle ngasebenza no Big Boy Mlangeni ngasebenza nomxolisi Mhlongo ngisasebenza naye ngasebenza nabo Tshepo Nzimande eBula Music yo baningi kakhulu ngasebenza Spirits of Praise abo Benjamin Dube manje I've worked with Mama Rebecca Malope I worked with Osfiso Olundi the list is endless kwakunjani kuwena ukusebenza nelegend yakho uLundi umuntu owamuzwa emsakazweni wafisa ukuba uyena kodwa wayithola futhi usebenza naye kwakunjani wawundana umuzwa I think uNkulunkulu wa installa kumina ukuthi uma ngifika eBula Music do not compete learn funda ngafike ngafunda how to master the art of a performance a stage uLundi was a performer he was a great performer Lundi was a great performer unjengayo Mama Rebecca Malope Mam Rebs was an amazing but mina ngifuna umuzwa ngalesikhathi uqala ukuhlangana noLundi I think yabona lento leyo ukuthi ungabelieve but like kube ngazothi ungayincinza na kube ngazothi but at the same time yababona labantu and baya embrace nabo bathi we are so proud of you ukuthi now usula as you are talented umuntu akuphusha stage ngakhumbula sicula kwakune show I think ayise Newcastle mangaphazami sasuke sonke eGoli sihamba ngebus so ama artist eBula Music I driver no Tshepo Nzimande abanye bahambe ngenye imoto iband ihambe ngenye imoto so safika ke sahamba sonke noLundi kholeka Sifiso uzodwa so masifika sa performa ngangicula kuqala ke mina so uyabona ukuthi umuntu uyamthanda uyabukela kuyena so mina ngafika ngenza lento uLundi ayenza e-stage ngafika ngayiperforma lento mase siphuma sesihamba usethi uLundi Dumi hayi mntanami andiyifuni into yokuba ufike wena e-stage wenze izinto ezenziwa ndim e-stage do your own things I know you look up to me but you must do your own thing mntanami ungincede mina ungenza izinto ezenziwa ndim e-stage I died and uzoperforma kuqala usuthatha zonke izinto zonke izitayela zakhe ngangixhuma lapha awangishange lecture masiphuma nje wangishange lecture Lundi ngaba straight kamazi that day ukuthi okay uLundi is very straightforward he's a straightforward kodwa uyazi ukusiza kakhulu
kakhulu ilento ehlalishiwe nasemsakazweni ukuthi sesinayo Dudu Khoza samdinga omunye yeah and leyanto yakufundisa ukuthi be you learn funda kubona uhamba yo create kwakho ozothi ngi-inspire umbuzo ofisa ukuthi ke ubuze uDumi ilona thuba lakho leli Khozi sobana Mazondo sikhuluma nobani kuseni khuluma nobongana kwamiyela emnambithi ezakheni kwa wemazondo angeke ngibonga nje kuleyo nsizwa kaMzimande sifunde kakhulu ngayo kodwa nezindaba ezimbi emaphepheni kodwa yaqhubeka yaphumelela mina nje ngingabuza ukuthi ukuphumelela kwayo ingabakhuthaza thina abaculi abasafisa ukufika ezingeni efike kulona bese ngithi nje umculo wakhe ithi overflow ngithanda lezi ngoma ethi ngiyabonga nalethi ngingowecebo nalethi I'm blessed ngiyamthanda kakhulu uDumi Nkosithathe ngemazondo ngiyabonga siyabonga kakhulu baba asikubingelele Thokozini no yes masikhuluma nobani kuseni ngiyaphila Mazondo khuluma noSayinile okaXaba kaShoko Phongolo yes mama mina nginanana bangizela phansi nje mntakama khuleka sisikuzwa kahle sithando sami sorry sikuzwa kahle ma sengiyakuzwa ngibingelele ubaba uNdimande sewubona baba uyaphila mama ngiyaphila baba uJanuary siyaphila ngingumlandeli wakho omkhulu baba nje ngibela sisathulwa nje amen nangekhathi usafaka lamasudu akho kwendodana hayi lokho uthanda nawe sibonga kakhulu weDumi yabona nje le ngoma yakho ngiye ngayizwa nje le album ekhiphi overflow iyabusisa iyalapha amen ngiyabonga kakhulu baba uqhubeke njalo nje usebenzele uNkulunkulu ngoba awusebenzeli wena kodwa uthunyiwe umthunywa afana ukuqhubeke ushumayela izwi laba uNkulunkulu siyabonga kakhulu Sayinile okaXaba kaShoko Phongolo siyabonga kakhulu mama sicela uphendule ke umbuzo lo womlaleli wokuqala olapha ezakheni umbuzo bowuthi ngingathini wenza kanjani futhi ukuthi ungalaleli zonke izivunguvungu lezi kodwa ukwazi ukuthi uqhubekele phambili I think bengijwayele ukusho ukuthi uJesu mhlambe uma kwawukuthi mina ngiyaxolisa ukuyicompare angiyicompare noJesu I'm just making an example no singuye uyithi yes uJesu probably nami uma ngangiphila ngalesikhathi crucifywa mangifunda iBhayibheli probably nami I was going to be with the people ababemcrucify so ngalesikhathi ebethelwa nawe wazoba mhlambe wabantu yes ngoba ngangingenalo ngangingena abantu abaningi they didn't have ulwazi oluphelele ngaye noma babe neqiniso and uJesu used to speak in parables wayingabi clear uma ekhuluma noma abantu bembuza achaze but ubona ukuthi abantu abafanekiso abantu aba understand sekukaningi ngiza nasemsakazweni ngichaziswa ngiexplain izinye izinto ngisho ukuthi bengalona iqiniso but abantu into esengiyibonile umuntu uyakholwe lo afuna ukukholwa so into engcono yile engayenza ke sisi ukuthi ngivele ngiyenkosini ngithi Nkosi if nawe you were crucified naye washo uthi as they have crucified me they will also crucify you and abalwi nani balwa nento ekunina people are just fighting ukuthi sikhuluma ngoJesu enebalwa nevangeli I don't think ukhona umuntu ongamfuna uDumi ngaleyo ndlela ukuthi angafuna ukumcrucify but into usathana alwa nayo yivangeli esilikhulumayo lokho ke kungangenza ukuthi ngithi angeke ngiyeke ukucula noma ukuhlabelela ngicule ngoJesu ngenxa yezinto abantu abayikhulumayo Ngibingelele ekseni umsingazi lona ngila emahambeni ngingacela nje ukubuza lapha kumfowethu uDumi Nkosithathe ukuthi mfowethu nami kwalapha eKokstad phakathi kweKokstad nomzimkhulu ngilapha yangithi hayi bomfowethu uzanini eKokstad nasemzimkhulu kuhlanganise nje abaculi abancane lapha nami nginobhuti wami bephume kwi KZN newcomer best newcomer lapha last year uzanini mfowethu sikubona nini kuhlanganise nje ube neconcert nje mfowethu siyandinga Mdumi phela anenze madoda nihlanganise hawu kutheni nihambele ezinye indawo kodwa thina singaniboni ngakithi silahliwe nje thina lapha komahambeni kundawana hayi madoda
#indumiso #uhambo. Ngibingelele Mazondo Cele nakudumi imkokstad lapho umoya icebe khulu usempangeni. Ngiqale nje ngincomeke uDumi umculo wakhe bakithi osibusisayo nosiduduzayo indoda enetalente kakhulu makuzokona umculo. Umbuzo ke ngizwa kuthiwa nalapha ebholeni hayi ngathi inzima indoda ngabe isalikhaba enebhola nakho kubheda kumaqembu yase PSL phela Dumu khona ndoda ngizwa mahlebe ethi wayo yalithinta. Azitheklekisayo umoya wanamile wawashema lamaqembu akhuluma ngawo lapha ku-Twitter. So uqala ngamuphi umbuzo kuphendula? Ngicela uqala ngalong. Ngicela eKokstad ngiyafuna ukuya. Uyovukuza talent. Nokuthi nje ngiyokwenza umcimbi khona. Okay. So vele into phekwayo. Show ngiyafisa ngempela. Ngiyacela ukumemezela ukuthi ngizoya kulonyaka. Okusho ukuthi neziphathimandla ezilalele. Azenze izinto zenzeke. Ngiyacela bandla ukuthi nokuthi nje silethe igospel ayijwayele ngale akusajwayele ukuthi kube khona imicimbi yegospel. Ngiyacela ukuthi abantu base Kokstad neindawo eseduze nase Kokstad iherigwala yonke umzimvubu wonke ngiyacela ukuthi ningivumele ngize ngizokwenza something ngenzele nina. Yebo. Okay. Usalikhapha ibhola ungakwazi ukulekelela kuma qembu PSL? Angikhona babu uKaizer Ntaung necommittee lonke leKaizer Chiefs liphele. Ngikhona ave ngikwazi ukuphasa ibhola striker ngingayinika nje izolo. Ngafuthi ngishaya ne free kick ngiyashaya uma kwenzeka isimo sinjengesayizolo thola ukuthi siyazama koreki ngayiwisa nje la ngaphandle kwebox ngiyiwe ngoba ebholeni phela kwenza kanjalo uyiwise nje uma ngivuka nje ngishaya free kick angeke phela sihlule lo mfana weSundowns eFrance bamshaya ngawo5 thina sihlulwa yelodwa. Ngiyacela ngiyaphakamisa emakhosi amahle ngikhona ngeze uzosiza ngiyacela ninginike ithuba. Okay. Amen. All right. Dumi ngiyathanda ukuthi ngabe senze iphutha elikhulu sikudedela ukuthi uhambe singasakhuluma ngalomsebenzi wakho omuhle kangaka osanda kusipha wona. Uyazi ukuthi uNkulunkulu ngendlela asebenza ngendlela isimanga ngayo. This week le album yakho entsha iOverflow ikhethwe njenge album of the week by Apple Music. Yes please. Kusho ukuthini kuwe lo? Enkulu. Into enkulu leyo. Nokuthola nje that personal message esuka ka-Apple Music. Into enkulu kakhulu angazi ngingabachazela kanjani abalaleli bokhozi. uApple Music into enkulu leyo ukuthi bakuthinte bakusendele i-email bathi ialbum yakho ibe album of the week. Bekungeke kwenzeke ke sisithembeka uma bengabona abalaleli bokhozi no khozi uqobo ngoba ingoma zami bayazizwa la emsakazweni bayayithanda bayilalela futhi ialbum ke for 4 weeks manje biloko ihleli number 1 kuma charts. Again abalaleli labo ngiyacela ongakayitholi ongakayizwa ngiyacela uhambe uyoyizwa noma ungasayithenganga ufike ulalele nje ngiyakuthembisa kukhona into uNkulunkulu ayibekile for wena. Bengithola umyalezo just manje ku Instagram komunye uthi belalele lengoma ethi ngingowecebo uthi bese give upile sisi bese thi nje ngazama ngahamba ngaonokha nganokha ngaze nga give up okhona nenye ethi akakasho uthi ngithe uma ngilalele lezi ngoma zombili ngasukuma ngayitshela ukuthi noma bekuthi bese ngizamile ngizosukuma kulonyaka ngihambe ngiyozama ngenxa yemiyalezo engiyitholile kule album. So ngiyanicela balaleli bokhozi FM balaleli bendumiso kukhona uNkulunkulu into afuna ukuyenza. uNkulunkulu kunento afuna ukuyenza entsha sha nawe empilweni yakho uma ukuthi busulahla ithemba uyitshela ukuthi uNkulunkulu akekho. Mina ngifuna ukukutshela namhlanje la kwindumiso ukuthi ngimbonile mina kumina kukhona la bengiphethwe khona idepression mina sisithembeka nami sengibona ukuthi yabo manje ngesikhathi sokhuvethe lapho nami sengibona ukuthi lo mculo lo
usungibeka at a point la khona nami sengifikelwa nayimicabango yokuthi kanti ngiphelelani ngizama ukuphilisa abantu ngomculo noma ngezwe uNkulunkulu anginike lona but ngithi mangithi ngivula social media the same people engithi mina ngenzela bona umculo bayangishaya uNkulunkulu wathi ke lo mculo owenzayo akuona wakho owabantu and wena wenzela uletha kumina ngiphilisa abantu ngawo so kulungile uma kuukuthi wena uyacula labantu baculelayo bekushaya bona you are receiving on the other side when uyakhipha ngala uNkulunkulu bese yawuthatha lo mculo uyophilisa labantu kuyinkinga abangayikhulumi ku social media zabo ebusuku uma bengasalali kufika inkinga zabo babuya bahambe bayofuna ialbum kaDumi uma befika bathola ingoma ethi aqaqekile amaketanga ngiphunyukile ogibeni leyo ngoma ngayibhala kubhlungu sisithembeka angazi bangaka abantu ku social media abathi ngangikhona mfethu kade zikunetha nami ngafika ngafaka nami kwami kodwa ingoma yakho yangiphilisa ngisho ngaphakathi ngithi lo muntu akazi ukuthi le ngoma ngayibhaliswa ubhlungu engangibuzwa abantu bekhuluma manga kuthiwa mina ngisuke emshade ngisuke ehotela ngasho umuntu ehotela ngathi ngiyoshoot music video into enjani leyo kwakubhlungu but uNkulunkulu wanginika umyalezo ngenxa yalezo zinto kanti ufuna ukuphilisa bona labo bantu so nga understand ake ngathi okay so kule album ngathi okay into engizoyenza manje ngizothatha lokhu uNkulunkulu ayikona straight uqobo likaNkulunkulu uNkulunkulu uNkulunkulu ubaba kube uNkulunkulu the son indodana kube uNkulunkulu umoya ongcwele umoya ongcweleke uyena lo osizayo noma sihlangane nezinto uNkulunkulu uJesu uthi mayihamba uthi anginishiye nodwa nginishiya nomduduzo umoya ongcwele uyena yeloyo umoya ongcwele okhona kule album ngilethe yena ingako kukhona ingoma ethi oh moya ongcwele vumbeli mnandi ngilethe yona kubantu ukuthi ibaphilise kulezinto abadlula kuzona nami ngingazazi abangayibhali ku social media and uyazi ukuthi njengoba bengisho mangabe siliqala lolu hlelo ukuthi kuzwakala sengathi le album le ubunge wena kodwa kunento ebikade ikuwe kunesinye isimo owasithatha ngifisa ukwazi ukuthi izingoma eziphakathi wena uzibhalile did you co-write kukhona umunye umuntu obekubhalile eceleni sithini istory sale album ngimina ngiyibhalile ingoma zonke and ngibhale most yazo ngibhale during COVID I had a lot of time ngihlele endlini uNkulunkulu wanginika ama messages amaningi khona engiyithandayo kade ngisho manje ethi akakasho ukuthi sekuphelile ngawe kodwa ke manje khona le ethi ukufa kuyalazi izwi lakhe oh yes nezifo ziyalazi izwi lakhe umethi cha kuyalalela uNkulunkulu mayethe cha uJesu mayethe cha and imagine umuntu esesibhedlela elalele lengoma enokusaba kunomama engimaziyo manje oseKokstad ekuthiwe une cancer kwathi batho dokotela isidlulele ngiyamkhola uNkulunkulu ukuthi uma kuukuthi wakwazi ukuthi avule ulwandle olubovu abantwana bakwaIsrael badlule naye lele la ikhona angaphila noma ubani osesibhedlela manje ungaphila ngegama lika Jesu from Emlazi akukho nje okuningi engithanda ukusho kuBhutudumi ngaphandle kokuthi ngibonga ukuthi umculo wakhe uyisibusisa empilweni yami mina ngiyixoxa ngoba kuleli sonto ngizodlala ulwandle sonto lonke kuleli ngidlala umbize sonto lonke ngelilandela ngidlale uGetsemane sonto lonke ngelilandela ngidlala uSibiyele sonto lonke kodwa last week bengidlala uvumbele mnandi kodwa kuleli sonto ngidlala angekho njengoJesu ebona mesezothi
hlobo luni lomuntu lolo. Even ku-status sami njengamanje ngikhuluma nje ngifake i-cover, I mean like I screenshotted ikade ngidlala ku-Spotify, screenshotted i-cover album while playing Mental Health Contingos. And most of my friends were like, please share, like go and stream guys and also buy music. Ngiyacela bantu banga-support uDumi Kokstad because I believe ukuthi uphathisiwe and umculo wakhe uyasiphilisa kakhulu. Thank you so much. So ngalesikhathi bethi please share athu sisicha hamba niyothenga. Wow. Siyambonga uNkulunkulu, ngiyabonga. Dumi, le album ngibone yenza kahle kakhulu enkundleni zokuxhumana, ubulokho reposter or retweeter ama testimonies abantu ngalesikhathi behlanganyela kanye nawe izinto ezenziwa ile album. Mhlambe kukwenza ukuthi uzizwe kanjani njengomculi isikakhulukazi osemncane kodwa sehambe ibanga elingaka empilweni, kukwenza uzizwe kanjani ngalesikhathi abantu bese izinto ezinkulu kangaka ngomculo wakho? Yabona nje sisikuyangjabulisa kakhulu, angazi ngachaza kanjani. Okungijabulise kakhulu abalaleli bokhozi, ngiyazi ukuthi okhozini kugcwele kakhulu amabhinqa, abantu abathanda lo mculo wakithi uMaskandi, and ukubabona nabo bengena bethi cha mfowethu phela nathi uNkulunkulu siyamthanda, and kunento esiyitholayo emculweni wakho, siyakuthanda nawe, ekungenze ngathoba kakhulu. Ngabona ngempela ukuthi impela abantu base South Africa bathanda umculo nje wase South Africa, hayi ukuthi uMaskandi gospel yini, kungenze ngathoba. And also on the gospel side bona ubaba uBenjamin Dube, bona uMam Rebecca Malope, ngabona some of the politicians beposta ialbum ngamangala, ngareposta ngathi bafethu angisazi ngithini, ngenze ialbum la ngithi ngiyebonga kuNkulunkulu ukuthi ungigcinile kwaze kwala, but engikubonayo ukuthi abantu nabo manje khona bakutholayo bayaphila. Ingakho ngifuna uku-encourage sisi bonke abantu ukuthi please go and listen, nilalele Nkosi yami. Ngisho usungathenganga but lalela, ulalele nje, kukhona uNkulunkulu afuna ukukwenza. And amazing enough, kubukeka sengathi kule album yakho umuntu nomuntu uba nengoma abanayo. Nami ngineyami. Ngineyami nami. Yabona le oyicula noLebo Sekhobela, umkhulu Simakade, ivele ngithathe ingise back to my days ngihlala eNewcastle emadadeni section 6. Odade wethu abadala, uyazi ke thina abantu abamnyama sinabo cousin, sinodade bethu sinabafowethu. So osisibama abadala kunami befunda ePhendukane kunale ngoma bayicula sibabaza izinge, bona ke babethi izinge lo sizithi umukhulu. So ivele ngithatha iyongibeka ekhaya, I mean cula kamnandi system asikho lapho silala sikhona. Ivele ingithathe iyongibeka back emadadeni ngalesikhathi bengifundisa lengoma nabo abayifunde esikoleni, abesingikhumbuza ugogo wami odlule emhlabeni ngonyaka odlule ngoba sasisekhaya sonke, you know, growing up in this very large family. So ke kule album yakho iyona ngoma yami engihamba iyona engixolisa ngayo kule nsuku. Urelate na. I guess days Dumi abese ke siyabuya sesiyaphetha isikhathi sivele sibe sifishana ngendlela esimanga. Mangibuka ama voice notes, more than 500 voice notes asikwazi ukwadlala, ngibuke inkundleni zokuxhumana, but nje isikhathi somsakazo unfortunately sinjalo, siyohlezi sikhononda ngaso, kodwa ke asiyokwanela ever. Amen. Isikakhulukazi umasibheka umsebenzi umuntu asuke wenzile. Amen. Asidayise khona ngizohola month end. Dumi, ngaphambi kokuthi ke sivale kulolu hlelo, ngiyafisa nje ukuthi ukuzibongele kakhulu, ngeke ngathanda ukubabiza ngabalandeli, kodwa ke ngithanda ukuthi ngibabize ngama business supporters akho, abaphathi bakho. Yes, abalaleli, ngihlale ngisho ukuthi abalaleli bona abaphathi bethu kulomsakazo. So ke nalabo abalalela umculo wakho ibona abaphathi. Kuthini ukuyibongela kubaphathi bakho? Sisi ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga. Angazi noma ngingaguqani ngamadolo, mhlawumbe bangibone on my Facebook page. Man. Sisi it's been 23 years njengoba ngichazile.
abalaleli bokhozi belokhu bengibambe ngesandla zinginetha bathi siyakwazi siyamazi uNkulunkulu wakho ngiyabonga imkhuleko yabo ngiyabonga imkhuleko yabazalwane abathi mntwanami siyamazi uNkulunkulu wakho siyamkholwa futhi uNkulunkulu osebenze ngawe simbona angeke size simdoubt manje ngiyabonga kakhulu abantu sekwavala nezitolo people used to go sithembeka bahamba uyothenga ama CD wethu abantu abasi lutho I mean they don't have to do lokho abakwenzayo it's honestly by choice nangoba ngokuthi bayasithanda esingakwenza ngempela ukubonga so ngiyathanda ukubonga kubona kakhulu uNkulunkulu anibusise balaleli bokhozi balaleli bendumiso not just for mina siyama gospel artist sisonke benilona isibambile yini ozoyenza mhlawumbe around le album ongizokwenza manje ngifuna ukulauncha not necessarily to launch but to start itour yami ye album because abantu kade bengicela bethi sicela itour people from Joburg Nelspruit Cape Town so uzohamba uyethula ngokusemthethweni kuzona zonke lezi ndawo but kungaba mnandi kimi ukuqala ekhaya ngiqale la kubalaleli bokhozi ngenze show ukuthi by the time ngiya kwezinye indawo sengilungisile ekhaya so ngizoqala la eThekwini ngomhla ka6 May ialbum launch yami ngizobe ngiyenza la ngomhla ka7 May ke kuzobe kuyi birthday yami also so we will also be celebrating i birthday yami nabo then bese bayangithuma ke bethi ke usungahamba kuye kwezinye indawo wow Dumi siyabonga kakhulu kube mnandi kakhulu ukuhlala nawe namhlanje yes ma'am sikufisela futhi konke okuhle osifisela kona empilweni ngiyazi ukuthi abaleli bokhozi FM bazofisa ukukhuluma nawe even beyond uhlelo bakutholapi bakwazi kanjani ukuthi baxoxe nawe ngiyacela kakhulu ukuthi sine plan nomfowethu uThulani ukuvakashela izikole to just go and motivate ingane ingane zesikole he's a motivational speaker ngiyacula siyafuna ukuthi lokhu uNkulunkulu asinike kona sikudlulisele ingane so we want to visit izikole siyacela ama principal no teacher bezikole bazama ukusithinta mhlawumbe on social media basinike that opportunity we will also love to go with the Ukhozi FM with the back to school program yabo to go and support siyabonga kakhulu if Ukhozi linga hamba nathi siyabonga so yeah iloko nje ngikhona ngicela ukusho into iyodwa nje indawo bangangithola kuyona on YouTube into engiyibonile abantu abadala babuye bangazazi lezi zinto on YouTube ngine page ekhona Dumi Mkokstad official Dumi Mkokstad official fike ni subscribe ekhona nizothola yonke into yami lapho ama music video ulomculo omusha ebenuza namhlanje ukhozini nengoma ezingekho kwealbum engizoyikhipha kuphela ku YouTube ngiyacela ukuthi niye khona nifike nifollow khona ipage lami Dumi Mkokstad official siyabonga kakhulu Dumi ngiyabonga sisi ngiyabonga kakhulu khonze kubantwana